Awunginja abafana ngiyidog ngiyilona ngqo olihaya amahit. Ntombi, Ntombi ngiyasazi. Ngiyasazi isithombe engasidayisela sona ngisakhumbula nenani lentengo yaso Ntombi, Ntombi ngiyasazi. Kodwa umqondo ungidayisele esinye esamfanekisa umqondo izolo futhi mangisibheka sesiqala ukwenza manje umqondo. Mina ngafunga ngaze ngafunga ngawe enhliziyweni yami nhliziyo yami sophinde sigibele enye emjuleni Ntombi. Ntombi ngikuphathele nasi isipho ngizokuqophela umlando. Ngokukuthanda ungazi ngoba moke wazi kuyacaca ngizolimala yazi. Yazi umqondo wakho ungidayisela isithombe sakho sobuhle bakhe sakhe kaphusha cabanga sengibona ngisho esiphunini mangidla nithi kuseyikho. Tshela nosonkono lena ngifuna olubeze beyihluze ngiyithanda ingahluzwe ngoba mani ke nayihluza ngizozwa ngihlazekile. Ngifuna ukuthumela amehlo omqondo ngimbone emamatheke izolo angilalanga. Ngabe ngimfanisa nelanga manje ngiyakhumbula ukuthi nala linqena ukushonela ey'ntabeni makwenzeka nokushiya sifumbisa amanxeba entendeni esandleni pho ngimfanise nani nani kanjani. Mdalo wangifumbathisa ukhaya okutheni ngingasahayela okutheni mina ngizihayela amahithi. Wancisha ikhono lokudweba engizizwa ngayo bengizomdweba wenzani kanti abantu ngihlanyisa ngingevele ngingasile nakahle ekhanda. Wenzani kanti abantu ngihlanyisa ngivele ngingasile nakahle ekhanda. Njalo unakho ungibuza ukuthi nginobani uma kwenzeka ngifuna nimtshele ukuthi akusenzeki ngibe ngedwa. Kwesinye isikhathi ngisuke ngihleli nothando nethemba lokuthi uyovula inhliziyo ngingena action speak louder than words makwenze njani mina ngizoyithulela. Vele uma ngike ngakhuluma ngizohetheka. Ningamtsheli nale nkondlo ukuthi ngike ngamphayela. Isigcino ngizongiphendulela ithimba labafana bokudlala abagowayo. Ntombi anginasilwane kodwa ngithwele nginjalo nje ngiyasinda. Ngithwele iqalo esengisuka nazo emuva othandweni engiphuma kilo hamba phila ukwenzeka impofu ebekwenze nakuwe. Uyamazi kumphathi wembazi uma esibheke kuye ukuthi ukhala kanjani. Mina ngashaze ngiziqoqa ngithi ngizama ukulunga ngiyasaba isifazane imbokodo ngempela leyana. Kanti ngiphethe uthando lokugcina indlela ungasayibuzi inhliziyo ayisayazi siyaziwa yimina ngiyazi angifuni ngawe. Ngane kamama angazi engikwaziyo ukuthi mina iyangidlula lento. Ngifisa ngabe uthando lokuqala walazi ngami abazali bojabule ekhaya uma bekubona. Kanti mama leli jele akunaparoli na? Ngisola ukuthi umbungu ongabunjwanga nganhlabathi cha kafani sidalo nethuna bafethu ngizomitha igama elisha intombazane igama elisha uthando. Izolo bengivula ama-akhawunti konke nama-bank statement inhliziyo yami mhlezi inhliziyo yami uyigwazele ngeke akukwazi. Ntombi ngikhulile ngimdala manje kanti nothando la kumina lidala ngiyavuma angilwazi kodwa ngilifunda ngokuqhathanisa imizwa engiyizayo nabaxoxa engikuzwayo imizwa ixoxa indaba thula uzoyizwa lalela uyayizwa YD bafo ngizocela intombazane isihlalo sobukhosi niyangazi ngisikhonzile inkondlo inhliziyweni yami zingefaniswe nalutho ngoba nje zikho konke namhlanje ngizoyilethela umnakwabo ngifuna ihlale naye ntokazi ngwakwaximba ngimakheli mathatha igama majarini emsinga kwagqomtsimbo banjeni induna usithole kanti ngiphinde ngibe walapha yawothandweni olujulile olungehlule ezibeni sabaminzayo ntombi ngitakule mina ngiyaminza la kwakwankondlo ngisebenzela isithunywa sokuloba ikheli lami lesithathu ngabe umama kusekhona yini okunye afuna ukukwazi ngami oh lalela cishe ngakhohlwa yazi izolo bengikufanisa ngagcina ngiyeka ayikho into efanele ukufanisa nawe ephilayo kulo mhlaba isithunzi sikababa amakoti asekhaya uyizasela emjuluko yami yileli kusasa engihlale ngilwa nalo ngiphefumula ngilwa nalo konke okukhona okuphilayo okuseduze kwami ukuze uphile mama uyinkondlo emnandi engahayi mina kodwa ehayi unyembeza uyinhliziyo uwuthando oluphelele tshela isibeletho sakho sithobe sihloniphe mina siphinde sizihloniphe naso ngoba singikweleda indlalifa eyokwabifa mhla ngifa uyingoma uyinkondlo uwuthando uwumuzwa mhlawumbe ngiyakuthanda angazi kodwa yazi hhayi mani uyazi ungikhumbuza injabulo ungikhumbuza injabulo njalo uma ngibheka ungikhumbuza iy'ntaba zasekhaya ukuqhakaza kwazo sigudla umqhobo sicosha amathunduluko sikhwela umkhubulane imizi ifuna ukuxoxa indaba uma ungangibamba ungayizwa ungangikhumbuzi ukuthi inhliziyo yami walinzwa uthando phela sazidlala lapha nasikhulile manje mhlawumbe ngiyakubambezela sewufuna ukuhamba uxole ngobugagu mntakamami bokuzala wena sho ubugagu bami uthathe okusenhliziyweni yami ngiphathele nampa bafethu hlezi amagama ami ayingane kuwe okusalayo senokubonisana nabo uyabizwa kuleza intaba hlezi amagama ami ayingane kuwe okusalayo senokubonisana nabo ntombi uyabizwa kuleza intaba. Siyathobeka nkosazana. Ingane yakwethu kuyangibekela ngobuhle bakho bengithi uyadlala. Bengisekuqaleni usebenzisa ubugagu nobunkondlo usenza ihaba. Kepha awukenzeli neze iqiniso wasebenzisile amagama. Mina kangifisi ngisho ukukufanisa nelanga. Ngoba naluqobo linokuphendula umnqolo uma sekuntambama. Kodwa mntanomuntu wena ngakufanisa nesibhakabhaka. Sona sihlale sikhona imihla namalanga. Emini sifukamela ilanga elisinika imfudumalo nokukhanya. Uma sekuhlwile siphinde sifukamela izinkanyezi nenyanga. Ngithi nami ake ngisondele ngizozibonela mathupha le mbali ekuthiwa iyaqhakaza. Uthe ihlukile kunezinye ikhanga ngisho ubuqamama. Swaba undaba mlonyeni mfowethu uxoxe ngawe lize lashona ilanga. Unokungiphakela ukudla kwendlebe okuthakwe ngegama lakho negula lawo selize lagcwala. Ucela inhlonipho nemfudumalo kuwe, igumbi lothando kuye seliyafa amakhaza. Uyintombi ziphelele, empeleni uyincazelo yekhaya. Ihlonipho nalapho kuyokwendela khona, ngakho-ke siyashweleza uma sesona. Okuhamba ukuqinisekisa ukuthi akushilo kuyikona. Unesifiso sokuphuza emthonjeni wothando, uyafa ukoma. Kanti uyathembisa ukuthi uma engathola ithutshana nje lokuqapha inhliziyo yakho angeke wazisola. Yonifuna wena wedwa, ifuna wena wedwa, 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 yonifuna wena wedwa, ifuna wena wedwa.